We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Istori saka Anonymous siyaqhubeka. Zangena lezinsizwa zahlala kutafula eliseduze kwethu. Kwathi nje emva kwe-hour yeza enye yalezi nsizwa yacela ukuthi siyiboleke ilighter ifuna ukubhema. Ngoba nami ngumuntu obhemayo, ngamnika ilight ngihlezi vele nginayo. Saqala lapho ke ukukhuluma nalensizwa. Sagcina sesihlala nazo lezinsizwa besixoxa ngezinto ezinormali. Bekungekho okusolisayo ngazo ukuthi zithandana namanye amadoda ngoba bebagcoke njengamadoda. Kwathi makufika isikhathi sokuthi sihambe bacela amanamba bathi bangathanda ukuhlangana nathi futhi. Hayi sangabona inkinga ke kuloko ngabanika awami amanamba ngoba vele yimina nalomunye besixoxa kakhulu ngoba besibhema sonke. Kwahlukwana ke sahamba sabuyela la sihlala khona. Futhi nje nalandleleni sinabafowethu besingaxoxi nangabo. Mhlambe ukuthi nje akukho bekusolisa ngaleza insizwa. So besingaxoxi nje nangabo besizixoxela nje ngezinye izinto. Kwathi nje ngeweekend elandelayo yafona lensizwa. Yazichaza ukuthi yile bengibhema nayo. Yabuza ukuthi sibhizi ngani kule weekend. Ngasho ke ukuthi ngikhona mina ngihleli nje endlini. Ubafo yena bekahambile aye kwenye iprovince ngoba bekanokushayela ama long distance. Sathi nje ukuxoxa nalensizwa efonini kwaze kwafika la sikhuluma khona ngokuthi ngifuna umsebenzi. Yase ithi lensizwa icabanga ukuthi kukhona engangisiza ngakho, icela sihlangane. Ngoba vele yayingekho into ebengibhizi ngayo ngavuma. Sase siyahlela ke ukuthi sihlangane ngakusasa. Nangempela ngakusasa yathumela imoto ukuthi izongilanda. Ngamazisa ubafo ukuthi ngiyapi futhi ngiyokwenzani. Ngafika ke kwalensizwa, hey bayaphila abantu la ngaphandle. Angikaze ngibone ubuhle obungaka. Mina ngangizitshela ukuthi kusehotela lapha. Kanti hayi umuzi wayo lensizwa. Safika ke no driver wangishiya wase uyahamba. Kwathiwa uzofonelwa azongilanda futhi. Sahlala ke nalensizwa sathi ukuxoxa nje kancane. Kwase kufika usisi nje esilethele okuphuzwayo kanye nokudla. Saxoxa nje nalensizwa ngokuthi ngibuya apha ekhaya, ngamchazela nanokuthi nginonkosikazi nezingane ekhaya. Nanokuthi ngifuna umsebenzi onjani, yini engikwazi ukuyenza. Ngachaza nje konke nanokuthi esikoleni ngagcina kabani. Ngasho nanokuthi umatikuletsheni wami anguphasanga kahle. Hayi, kwathi sisahleli amahora nje ambalwa notshwala sebungenile. Yaqala manje lensizwa yasondela yazohlala eduze kwami. Hayibo, kwenzakalani manje? Kodwa nganganaki ngoba nami sengizidakelwe vele. Ngendlela besixoxa ngayo bokungathi kade sazana kanti cha lutho. Mina vele ngingumuntu ozikhululekele kanti nayo lensizwa injalo. So kwavele kwaba naleyo connection.
Kwathi mase kuqala ukuhlwa, wathi yena, "Hayi, ngingakhululeka uma ngabe angikafuni ukuhamba, ngingalala." Ngathi mina, "Ngizolalaphi?" Wathi yena, "Akhona amakamelo maningi kabi." Hawu, uyabazi ke utshwala, futhi mawuphuza lo ongabujwayele, uvele udakwe into ongakaze wayibona. Kwathi nje kusasemnandi kunjalo. Lensizwa ngiyayibona mani ukwenza kwayo ukuthi hayi, ngathi akusekho right, akusahambi kahle. Kodwa konke lokho ngingakunaki ngoba beyike ithi mayikhuluma ingibhanze ithanga. Hayi, ngingakunaki konke lokho, ngisitshele nje ukuthi ayi utshwala. Ngibonisa izinto ezirong. Lapho sasibukela ne-TV, sifake i-movie. Hayi, kuthanje kusanjalo kuko konke lokhu. Kunalo sisi lo olibeleza azosibuza ukuthi si right, lo osilethele ukudla kwasekuqaleni. Mina futhi bengizitshela ukuthi usisi huye umama wekhaya. Ukuthi nje ufundisiwe ukuthi ubaba wekhaya makahleli nezinye insizwa akaphazanyiswa. Kanti hayi, usisi loya uyisebenzi, usisi osizayo lapha endlini. Hayi, kuthe kusanjalo sisahleli siphuza sibukela imovie kumabonakude, yavele yangiqabula le ndoda. Hayibo, ngaxhuma ngahlala le. Yathi cha, yona iyaxolisa uma ngabe ithatha ngamawala. Ngathi hayi, angiyenzi ke lento, angikaze ngithandane nenye indoda. Le efuna ukungenzisa yona angiyazi, angiyenzi. Ngikhuluma lapho ngime ngeinyawo, ngidakiwe impela, kodwa ngabona ukuthi le efuna ukungenzisa yona lensizwa le, hayi akukho right. Yathi yona hayi, ngiyakuzwa, kodwa yona ayinankinga, ingangifundisa futhi yona ingangifundisa ukuthi kwenziwa njani. And futhi yona yaqala ukuba nemizwa yami mhla iqala ukungibona. Futhi beyicabanga ngami iviki lonke. Ngakhuza umhlolo. Ngathi hayi, angikaze ngizwe ke into enje. Phela mina ngiyinsizwa, ngizibuyela le emakhaya. Hayi, sangikhohlwe ukusho ukuthi yangithembisa umsebenzi kwenye yezinkampani zayo. Yathi izongithathela nezincwadi zokushayela ngoba lo msebenzi angithembisa wona wokushayela. So lokho umsebenzi sakukhuluma nje emini sisaxoxa sazana kangcono. Kwathi mase kwenzeka lezinto yase iyayivusa naleyo lensizwa. Hathi mina ayi, ngiyawudinga impela umsebenzi, kodwa le ongenzisa yona angeke ngikwazi ukuyenza. Yathi yona icela senze nje okwanamuhla kuphela, ingaze ingibhadale u10,000. Ngezwe nje elemali, ngacabanga izingane zami nonkosikazi ukuthi babulawa indlala ekhaya. We listen, we don't judge. Tell us, what do you think about the stories anonymous so far on the comment section. Please don't forget to like and subscribe. Stay tuned for part 3.